Abantu abaningi kwazi ukuthi abanazi ingane. Kanti hayi ngoba bengenazi ingane, ukuthi kuphela abanazi ingane eziphila ngokwenyama, kodwa banazi ingane eziphila ngokwasemoyeni. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bawucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa. Umshana wakofuze fulele omashiya mahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Njengamanje nabafowethu sihlele ku 54,000 subscribers. Ngiyacela nawe ongaka-subscribe ukuthi usubscribe kwi-channel yethu enkulu. Bese ngiyabonga kuwena othe wa-subscribe kwi-channel yethu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke siqhubeke njalo subscribe. Abantu abaningi bahleli bengibuza ukuthi Impunga Yesintu usubscribe kanjani kwi-channel ngoba mina ngike ngizame kodwa kungavumi. Uma kuukuthi mawungena ku-YouTube uvesana ungene nje ku-YouTube bese emva kwaloko usesha Impunga Yesintu TV ubuka. Ngeke ukwazi ukuthi usubscribe. Kodwa into edinga ukuthi uyenze ukuze ukwazi ukuthi usubscribe, udinga ukuthi ube ne-email address okuyikheli lonyazi ngolimi lwethu. Emva kwaloko bese uyaloga in ku-Gmail account yakho. Uma usuloge in ku-Gmail account yakho kukhona lawa madota lapha eduzane nje nesithombe seprofile yakho. Mawungena khona uzobe usubona uYouTube bese ungena kubona uYouTube. Okokuqala lokho. Uma kuukuthi ufuna ukusebenzisa enye indlela mawungena ku-YouTube uzofika uqala ungene ku-YouTube bese emva kwaloko usigna in. Kukhona ibutton lapha elibhale ukuthi sign in. Izothi faka i-email address. I-email address kufanele ukuthi uyifake i-email address kaGmail kuphela. Awukwazi ukuthi ufake enye i-email address. Uma usuyifakele leyo email address izobe sifuna ipassword. Uma usuyifakile ipassword uzobe usigna in. Yilapho ke la uzokwazi khona ukuthi usubscribe ngoba uzobe usungenile kwi-account yakho yaka-Gmail. Kodwa mawungakangeni kwi-account yakho yaka-Gmail awukwazi ukuthi usubscribe. Ukusubscribe ke bafowethu nodadewethu akudli imali, akudli idatha kodwa usuke uzibophezela ekutheni yonke imifanekiso eqoshiwe efakwayo kwiMpunga Yesintu TV uyafuna wena ukuthi uyibone ngaleso sikhathi ingene. Okunye ke bafowethu njengoba sesihlela ku 54,000 siyafisa ukuthi umsebenzi wethu sithi kushintsha kancane siwukhulise ngokwezinga. Njengoba ke bafowethu sifisa ukuthi umsebenzi wethu siwukhulise kunamathuluzi okanye izinsiza kusebenza esifisa ukuthi sibe nazo siyiMpunga Yesintu TV. Uma kukhona abantu abanothando lokusixhasa siyiMpunga Yesintu TV siyafisa bafowethu ukuthi nisixhase. Sidinga ama-microphone, i-recorder, ama-camera awu-2. Izona bafowethu izinto esizidingayo lezo. Ama-camera amabili afana nale esiyisebenzisayo. Kubuye kuzoba i-recorder bese kuzoba ama-microphone amathathu. Mawubuka la ku-description sizibhalile bafowethu izinto esifisayo ukuthi nisixhase ngazo babukeli beMpunga Yesintu TV eninothando lokusixhasa nokubona umsebenzi wethu ukhula nokubona umsebenzi wethu uthuthuka uyaphambili. Siyacela ke bafowethu nayi link bafowethu la ku-description izokusa kwi-wish list yethu lapha kwa Take a Loan la uzobona khona ukuthi iMpunga Yesintu TV nazi izinto ezidingayo. Namuhla ke bafowethu ngiyiMpunga Yesintu ngiyafisa ukuthi thina njenganabantu abampisholo ikakhulukazi abaphila kule nkathi yanamuhla la kukhona iMpunga Yesintu TV
Impunga yesintu TV ekuyiyona ekwazi ukuthi sikhumbuze ezinye zezinto othola ukuthi zithinta isintu sethu thina njengabantu abamfisholo. Iphinde futhi siqwashise kwezinye zezinto othola ukuthi ziwubungozi ekungafanele ukuthi sizenze. Ngoba masizenza ekothi kusasa lezo zinto zobe sezivuka zibe yisifo esogulisa isizukulwane sethu. Ngike ngithi mina bafowethu muhle umuntu onesilonda esisobala kunomuntu onesilonda esisekhwapheni. Umuntu menesilonda esisekhwapheni akukho lula ukuthi umlekelele ngokuthi umelaphe ngoba isilonda sakhe sicashile sibonakala saziwa uyena yedwa. Kodwa umuntu menesilonda esisobala kulula kakhulu lo muntu ukuthi umlekelele ngokuthi umnikeze amakhambi azokwazi ukuthi amlekelele ekutheni isilonda siphole. Phakathi kwemizi yobaba bethu nomkhulu bethu kunabantu abaningi othola ukuthi bathi ngenkathi bephila besaphila emhlabeni kwakunezinto ababezenza ezazikade zingalungile ezazaziwa yibona bodwa. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi badlule emhlabeni bengazange bazitshele umuntu. Kwazi kube bayashona lezo zinto zaziwa yibona kuphela. Kuyingozi ke bafowethu nodadewethu ukuthi kube khona into eyaziwa wena wedwa ungamtsheli omunye umuntu. Ungayenzi inhlambuluko ngaleyo nto osuke uyenzile, ikakhulukazi uma kuyinto embi nengalungile eyokwenza ukuthi kusasa umndeni wakini masufike kwelamathongo ukubophe. Ingozi kakhulu. Kungcono into mayiyinhle uyenze wazi ukuthi leyo nto izokwaziwa wena wedwa noma ungadlula emhlabeni vele amathongo ayofika kwamukela. Uyazi bafowethu kukhona abantu othola ukuthi babulala abanye abantu. Mabebulala abanye abantu ibona baziyo ukuthi bona babulala abanye abantu. Abayenzile futhi inhlambuluko emathongweni abo. Omunye uthola ukuthi uzazashone engazange aphumele obala. Ayicela intethelelo ethongweni lakho ukuthi njengoba ngabulala abantu ngiyayicela intethelelo, ngiyakucela thongo lami ukuthi ungithethelele. Lo muntu mesehambile abantu abadala bazofika bambophe, mebuya usozokwembatha omunye umuntu ophilayo. Nawo siyaqhubeka futhi ubulala abantu. Sekuqanjwa amanga manje kuthiwe phakathi kwalomuzi akekho umuntu owakwenza lento. Usibani banasazi ukuthi lento uyithatha ngoba sikaze sibe 19 umuntu wakwabulala umuntu. Kanti lo muntu lo okuyena eyasuka ngaye lento wayifihla waze wafanayo. Mefika kwelamathongo amathongo afika amugweba. Yina akazange ayenzele inhlambuluko naye akazange ayenze inhlambuluko. Ayicela intethelelo ethongweni lakhe ngento awayekade yenze bulala abantu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye uthunyiwe abazali ukuthi akahamba ayekofunda. Wahamba ngempela udadewethu waya kofunda. Umefika euniversity wafika wahlala nomfana. Umehlala nomfana bekipitile kwabe sekuhlala isisu. Mahlala isisu babe sebevumelana ngokuthi asisikhiphe lesisu. Webafowethu kuyicala ethongweni ukwenza into efana naleyo. Uma wake wenza into efana naleyo kubalekile ukuthi uyenze inhlambuluko kubazali bakho. Kubalekile ukuthi uyenze inhlambuluko ethongweni lakho ukuze kusasa ungeke uzube nenkinga mase usudlulile emhlabeni. Uma wenza into efana naleyo usuke wenze icala. Yebo ngenkathi nikwenza nivumelana mhlambe naningazi ukuthi nenza icala. Uma wenze njalo sukungahlulile nomuntu obulele. Abantu abaningi kwazi ukuthi abanazi ingane. Kanti hayi ngoba bengenazi ingane ukuthi kuphela abanazi ingane eziphila ngokwenyama, kodwa banazi ingane eziphila ngokwasemoyeni. Angazi noma yezwakalana. Abantu abaningi baziwa ukuthi abanazi ingane kanti banazi ingane ukuthi into eyinkinga ziphili ngokwenyama ziphila ngokwasemoyeni ngoba bazikhipha. Ukukhipha isisu akusho ukuthi ingane awunayo, kodwa lokho kusho ukuthi eyakhe ingane wena wayibulala. Ingakho kubalekile ukuthi ngelinye ilanga uyenze inhlambuluko ukuze lento owayenza okanye lesenzo sakho singeke kusasa sihambe sivuke sesivukela abantu abaphilayo sesiphenduke umkhokha. Bafowethu angazi noma mhlambe lento engiyikhulumayo izwakala kahle yini, mhlambe ngenze ukuthi ayizwakali kahle. Hayi ngoba bekuwukuthi bafowethu ngiqonde ungezwakali kahle, kodwa la bengikhona bafowethu ngike kutheni kunezinto bafowethu ekubalekile ukuthi ngempela inhlambuluko siyenze nakuba kunzima kangakanani, kodwa ngoba sasithatha isinqumo sokuyenza leyo nto nakuba inzima. Yingakho futhi kubalekile ukuthi sisithathe isinqumo sokuthi siyenze inhlambuluko. Uyazi phakathi komuzi
abantu bake bathi thina siyameshwama phakathi kwale ekhaya umuntu odayisa umzimba. Kanti ukhona wake wodayisa umzimba inkinga kwakwaziwa uyena yedwa. Kubo kwakwazi ukuthi uyasebenza ahambe njalo athi emsebenzini. Kanti umsebenzi awenzayo iwona wokudayisa ngenyama yomlenze. Phakathi kwekhaya wangayenza inhlambuluko ukuthi mina umsebenzi kade ngikwenza nangu. Ngiyacela abantu abadala bale ekhaya bangithethelele. Kwazi kube uyadlula emhlabeni, umedlula emhlabeni, umndeni wafika wambopha. Useyabuya manje uzovuka manje kwenye intombazane yasekhaya. Naye isidayisa umzimba. Ingozi ngempela abafowethu nodadewethu lento yokuthi kube khona into eyaziwa wena wedwa, kodwa ube wazi kahle ukuthi leyo nto ayiyona into enhle. Into ongazufe nayo into enhle engeke kusasa iphenduke umkhokha ozobulala isizukulwane. Hayi bafutha ngingageqa amagula ngoba ngemuke. Kodwa nje isifundo sethu sanamuhla besithi kubalekile bafowethu ukuphumela obala. Kubalekile ukwenza inhlambuluko emaphutheni osukuwenzile wena njenganomuntu. Lokho kosiza wena uma usufika kwelamathonga, amathonga kwazi ukuthi akwemukele. Kosiza izingane zakho ukuthi ziphile kahle, amacala akho angaweli kuzona. Ngoba ubona enkathini yanamuhla bafowethu sinemithwalo esiyithwele. Abantu abanjalo abathi mabephile emhlabeni benza izinto ezingalungile maqede bahlala phezukwazo kwazi kube bayadlula emhlabeni behleli phezukwazo bengayicelile into ethelele emathongweni. Mawufa lemhlabeni uya kwelamathongo, uma kade uhamba kabi ukuhamba kwakho kutshekile amathongo azofika kubophe ngale. Ingakho bafowethu nakuba kunzima ukuthi uhlambuluke ugonyuluke entombazane yakithi ukuthi wena wafika wakipita euniversity kwabe sekuhlala isisu wasikhipha. Kubalekile ukuthi uyogonyuluka ethongweni lakho uyicela intethelelo ngoba lokho kuyicala nezinto zakho kuzozibamba uzithule zithi tu. Kubalekile ukuthi uhambe nje uyogonyuluka ungesabi bakusole ukukusola kwabo abazali ngenkathi ugonyuluka. Lokho kobe kukususa icala phezukwakho ngoba njengoba kwaziwa kini ukuthi wena unayo ingane kanti izingane unazo umehluko ukuthi nje wazikhipha ziphile emoyeni. Lokho kokudalela inkinga kusasa uma sekufika isikhathi sokuthi idlule emhlabeni. Leyo nto izokubamba kwimpumelelo yakho. Uzothi usabathe uthuthuthi uyapaquza akupaquzeki. Kanti inkinga ubanjwe yile ngane zakho owazikhipha, wangazigeza, wangaziqamba igama, wangazigqokisa, wangazipha ukudla. Kubalekile ukuthi uhambe uyethongweni lakho ufike uguqe uyicela intethelelo. Uyicela intethelelo nakubazali bakho ababekade bekuthumile. Uyicela intombazane yakithi intethelelo nakubazali bakho abazi ukuthi wena uqotho awunangane kanti izingane unazo kuphela ukuthi wena uyazibulala. Kuyicala ngempela lokho bafowethu. Uma singeke sizikhuluma izinto ezifana nalezi, sikhuluma izinkulumo eziwushukela zokukhohlisana, kusasa isizukulwane sethu nezingane zethu ngeke bafowethu zikuthola ukuphumula ngenxa yamacala ethu othola ukuthi siwenza ngamabomu bese sihlala phezukwawo singagonyuluki kuwona. Kubalekile ke bafowethu kuyenza inhlambuluko uphumele nje ubala izinto zethu masenze njalo zokwazi ukuthi zihambe kahle. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sizithenga nezincwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, indlela yesintu. Zonke le ncwadi ziyatholakala kwa-Adams uma kukuthi ukude no-Adams. Ifonele Impunga Yesintu nenza inhlelo zokuthi uzithole le ncwadi. Ayikho bafowethu into enzima njenganokuthi umuntu angifonele uthole ukuthi ubuza into engazi kahle ukuthi ngiyibhalile. Angiyithandi leyo nto. Incwadi lezi bafowethu zinalo ulwazi. Izinto eziningi usukungeke uzuzibuze ngoba ezincwadini kubhaliwe. Abantu ngiyacela ukuthi bathenge incwadi bafunde balithole ulwazi ngoba bafowethu uzongishayela ngeimpunga yesintu uthola ukuthi ngimatasa bese inhliziyo yakho iba buhlungu uthi impunga yesintu ayingiphenduli. Kanti ukuba uthenga incwadi ubuzofunda lapha uthola ulwazi lonke olidingayo. Bese kuba ukuthi ke lokho mhlawumbe ongakutholi bese kube imaki impunga yesintu uyifonela. Uma kuukuthi ke futhi niyafisa ukuthi sihlale phansi bafowethu emphelandaba. Emphelandaba bafowethu kuseThekwini ku Street lapha eWest Walk ku 4th floor eoffice number 420. Uma kuukuthi uyafisa ukuzohlala nathi phansi sikuchoshise ezintweni eziningi ezithinta umsamo, uyakwazi ukuthi ufonele zona inombolo lezo lokuzibona senze izinhlelo zokuthi ufike la emphelandaba
Uma kuwukuthi mhlawumbe ukude awukwazi ukufika emphelandaba, nangocingo siyakwazi ukuthi siwenze ama call appointment la sizokwazi khona ukuthi sihlelelane isikhathi bese siyafonelana, sixoxe, sichushisane ngoba vele impunga yesintu ikuhlahlela ngolwazi. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese kuthi bonke ke bafowethu abanothando lokuseseka siyimpunga yesintu, nayi link la ngezansi bafowethu yezinto esifisa ukuthi sibe nazo thina njenganempunga yesintu TV. So jabula kakhulu bafowethu uma ningasithengela lamathuluzi esiwadingayo. Umsebenzi uyothi mawukhula so sho ukuthi nawe unesandla. Ziningi ke bafowethu izinto abantu sebesilekelele ngazo siyimpunga yesintu, sine laptop nje ke eqopheleni eliphezulu kakhulu. Engeke ngimdalule umuntu waseseka kodwa sayithengelwa uyena umbukeli wempunga yesintu TV. Ngeke ngilidalule igama lakhe ngoba wathi ngingabomdalula. Kodwa sengenzela ukuthi nje abantu bazi bafowethu ukuthi mawufisa ukuthi useseke ngokuthile sizivulile izandla thina ngenhloso yokukhulisa umsebenzi wethu. Siyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku-channel yethu enkulu bese sithatha imifanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.